Ngabe ngihlala mina bafo, ekhaya likhona la. Ngihlalela eGermiston, ekhaya kula eThokoza. Oh, ngiyabona, Thokoza. Yeah, emkhukhwini. From there ngathathwa omunye uthisha wayengifundisa, ngaya eDon Park, ngahlala khona eVilla Liza, ngaqasha kwakhe, waye salon. From there ngasuka ngaya kumngani wami usekwanele la ekhaya. Ngasebenza ephabhini ephambi kwasekhaya. Ngindlula ekhaya, ngathi ngidlula umuzi ekungawona ekhaya, ngithi ngidlula every day ekhaya. So if I never met him, if wayengavele engazange empilweni yami, angisho ukuthi mhlawumbe bengeke ngize ngibe nazo inkinga, you understand? Yes, but most of the things zenzeke because of waba khona empilweni yami. Ngaba ngihlukumeza kangaka kangaka ukube kuthiwa yena akazange empilweni yami, aqhubeke ahlale.